Jesus.
650. Siyabonga kakhulu. Bando lasekhaya eBright siyabonga ukuhlonipha abazalwane.
Babingelela abazalwane egameni lomfelethi uJesu Kristu. Amen. Bingelele bonke ubuholi nathi bazalwane sijabulela nje ukuthi sibiziwe sizokwazi ukuthokozisa abafethu kulomsebenzi wabo abawuqalile nalendlela yabo abayiqalile endle. Sithi nje bafethu singamoshini isikhathi sipheni kube kanjalo. Siyabonga 750 ungafaka mfowethu.
Ungabikho umuntu osesemebona omunye ahambele levuto, omunye ahambele ebhara, omunye ahambele ediphu. Kodwa nje hlale nibambane emshadweni. Ngoba umshado ziningi izinto esikwenzile ukuthi ufike manje. Ziningi.
Amen. Hallelujah.
themba lethu, Jesu themba lethu, Jesu themba lethu, Jesu themba lethu, themba lethu, Jesu themba lethu, Jesu themba lethu, Jesu themba lethu, Jesu themba lethu. Themba noma isimo singathembisi maka siyakwethemba noma isimo kuNkulunkulu singathembisi kodwa wena siyakwethemba sikuthemba noma isimo singathembisi maka siyakwethemba. Siyabingelela ke bazalwane sibandla lobuhle kwaKristu UK siphapho wethu uthando kuphela akunakunye imali uthando yiloko nje mfethu ngizoba umfundisi wami waba usikhakhane nje abe lezi
Siyabingelela emshadweni. Mkhonyana nomakoti. Siyabingelela. Kunezi ke eBhayibhelini elithi-ke othola inkosikazi uthola umfazi. Sengathi ungamphatha kahle. Indoda le yavuka isebenzele umama, hayi umama asebenzele ubaba. So ngicela ukusiza mfethu endleleni anisize nomama nihamba Nkosi usathande khona uyabona. Especially kulabantu abashadile. So singawuphofu umshado uyisipho esivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu akusize endleleni uhloniphe umama umprotect. Osibusise manje lapha phakathi. 1,000. 1.1. 1.1
Siyabonga abazalwane ubizwa, siyabonga mphathima mfethu kusibiza. Siyakubongisa Mthembu mfethu. Yilo leli ke ibandla likamoya lona lidala mphazima nalo leli. Sina 23 years ungathula. Akusila wayenza ama 5 years yayenza ama post. Siyabonga kakhulu abazalwane. Lidala khona abazalwane. Sizothi congratulations Mthembu mfethu. uNkulunkulu ahambe nawe mfethu. Yilo ibandla likamoya. Sisawasawa la amasha mfethu. $1.5
Lungu kukhanya. Church of Christ kukhanya. Ozawakho usigeneral. Simba wazalana salele kukhanya uphethe wansonga hamba ngiyaphuthuma
1,000. Go. One point eight. $200 to City 2000.
Vamos sasa. Vamos generale lui Kenan. Tuan,